Sabona ngibingelele namukele le channel Maswiti Mina Production. Mangabe yaqala ukufika ngiyacela ukuthi ngenzele iqiniso ukuthi subscribe maqedwe bale video, ushaye like bese uya comment kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu kule video namhlanje kubaleka kakhulu nje ngizocela kuwena ukuthi sihlangane lapha kuma comments ngifisa ukuzwa uvo lomuntu ngamunye njengoba ngizokubonisa ivideo yamalunga EFF lawa ke ekade le eThekwini izolo eDurban CBD. Inamba zalabantu ungathi angazi ungathi utshani bachithiwe ungathi bachithwe phansi bavele ezulwini abantu abaningi kangaka bengingazi mina ukuthi EFF kanti ithandwa kangaka ngiyibonile yona ngeke ngayibona yona kumarare ayo ngayibona futhi kuma protest ngayibona kuma march ngayibona nje enkundleni eziningi lapho khona besuke beyoxhumelana nabanye kodwa kuleya video ngibonile ukuthi cha mhla ka 29 angiboni ukuthi lolu ukhetho lizoba ukhetho olula ngaba ukhetho olupredictekayo angeke kube ukhetho oluzoba lula kakhulu mangabe mhlawumbe ubujele ukuthi kuzowina ANC nawe ungayithola usumincile mawuthi futhi ubuze ukuthi kuzowina umkhonto wesizwe njengoba abantu bekhuluma kangawo uzobona bakhuluma kangaka ngawo uzoyithola futhi usumincile mangabe futhi uthi ke ubheke lokuzana ubheke IFP ngoba kuyiliqembu elikhulu kangaka futhi nalo eliqopheke umlando ligcwalisa iMoses Mabhida abantu bengalindele uzothola futhi usudideka uma ngabe ubona wonke amaqembu ephunyelwa ke zinamba kangaka kodwa ke njengamanje njengoba ke sekuseleke izinsuku ngiyacabanga ukuthi kusele izinsuku eziyisithupha noma ke kusele izinsuku eziyisithupha ukuthi ke sifike okhethweni luka 2024 ngiyacabanga ukuthi uyabona njengamanje ukuthi ke sesibona izinkunzi zangempela sesibona ke amaqembu amakhulu kuphela esina ke ededelana uzokhumbula ngo2019 ukuthi ke EFF ke yakhuphuka kangakanani yaba ke ngiyacabanga ukuthi ke yaba unumber 3 almost kuwo wonke ama province yayiba unumber 3 yayiba unumber 3 yayiba unumber 3 kulokhu ke sifisa ukwazi ukuthi kazi iyophelela laphi ngiyacela ukuthi uyibonele kule video amalungu aleli qembu le eThekwini. Zakele!